Uyilala njengancengi ngiya-addressa tonight ngicela ningitshelele uBig Zulu ukuthi ngo7 ngiyamdinga. Sanibonani, siyabuya eMzansi TV. Ngintshotshela kwenu nileyo. Lena ungayithi vo. uBig Zulu ey'nsukwini ezendlulu kwa-Daily Post ncoma kodwa inamagama azinhlolovo. Naye le post ngiyanikhombisa babukeli. La ebencoma ukuthi ungizwe Mchunu uma umbheka nje ungasinaki noma ungalinaki ulimi lwakhe aninasoka kodwa into ayikhulumayo isemqoka isezingeni. Ezinye zezinto lezi ezizicingwana lokuthola seliviva seligadla lisho uyilala njengancengi ngiya-addressa tonight ngicela ningitshelele uBig Zulu ukuthi ngo7 ngiyamdinga. Ngiyamdinga ngifuna ukuthi yonke lento athi ayitshela abantu ukuthi mina ngiyahohoza ngisangene ngifuna ukumuzwa eyisho 99 kimi ethi njalo. Manje ke kubalekile ukuthi ke ngani zakwethu siphinde sikhulume ngama-load shedding, sikhulume nange-ANC ledaka lwabantu umhlaba wonke wase-Afrika, siphinde sikhulume nangenkatha lesanganayo. So ngizokwazi-ke manje ukuthi sikhuluma ngezinto ezisithintayo njengamanje sibheka ku-2024 nakanjani ngifuna ukulihluba ludlube ekhasini ukuthi izinto ay'cace zibe ngononina lapha. Akho umuntu ozosatshwa la, asikwazi ukuzala iy'ngane siyikhulise siyithume ngoba phela ziy'ngane zethu abaholi bokuhlonishwa kodwa akubona bokwesatshwa, akubona ngoba onga-challenjwa. I'm going to challenge each and every leader in the province and the nationally, each and every political organization that is in power, and they are going to counter on me as a president of the Bhinqa nation. What the hell are they doing? Bekuyiwona-ke amazwi kamongameli wamabhinqa uNgizwe Mchunu la awabhekise esizweni kakhulukazi nakuBig Zulu ngoba ethi uyeza namhlanje ngo7 yosuthule. Cela usubscribe uphinde ukhishiye comment lapha e-comment section kwi-channel enkulu eziyabuya eMzansi. Siyanethembisa siphinde senishiye.